uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyakubingelela nomama nabazalwane basekhaya lezwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Baba, ngizobonga kusukela ekuvumeni kwami izono. Ngosuku engavuma ngalo izono, uthi wena Baba, asivumi kuwe, sivuma kuNkulunkulu Baba, kuNkulunkulu Baba uqobo. Ngakubona lokho Baba, mhla ngivuma izono, kwangazathi wena uqhelisiwe wabeka esayidini. Ngivuma kuNkulunkulu Baba uqobo. Kuthe sengiqedile ukuvuma izono, ngezwa ukuthi kunezinto ezengilahlekele engangingazazi ukuthi ziyini izinto ezazengilahlekele. Ngezwa ekugcineni kwabuya engqondweni ukuthi izinto ezengilahlekele yizona ey'susiwe, yizo ebekade zingisinda mina ngingaziboni. Ingakho kubalulekile ukuthi sizivume izono. Kuthe ebusuku sengilele ngaphupha iy'ndlela ezimbili, ingathi sihamba nabazalwane khona la esiya khona. Kodwa mina ngangihamba endleleni yami ngingedwa. Masihamba siyakhuluma, siyazwana, kodwa mina kwakubukeka engathi angivumelekile ukuthi ngingasondela kubazalwane, ngoba ngathi kwakunomay'butho phakathi kwethu owayengiqhelisa. Uma ngithi ngiyasondela, umay'butho ungiphushele kule ndlela yami ngedwa. Silibe sihamba nabazalwane, ngaze ngaphaphama. Uma ngiphaphama, kwabuya engqondweni ukuthi kusho ukuthi njengoba umuntu ovuma izono nomuntu ongakavumi izono, kuba nomehluko. Kumuntu ovuma izono akasafani nomuntu osuke ongakayivumi izono. Ngiyambonga uNkulunkulu ngakho konke. Ngiyabonga Baba nanokuthi umbhabhadiso wahamba kahle, ngizwela ukuthula. Sengathi uNkulunkulu angakubusisa abe nawe. UJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa kakhulu ukudilitha, ngizama ukunciphisa i-VN. Inkosi ingikhombisile ngombono, ngingena endlini ethile kunomuntu owumshumayeli wezwi lenkosi. Uma ngifika phakathi kule ndlu, ngiyambona ugqokile ngezansi kepha akagqokile ngenhla, okusho ukuthi akambethe ngokupheleleyo. Bese ngibona umoya we-stroke obuzomshaya, ebese ngimelana nalo moya, ngicishe lo mlilo we-stroke, aphume-ke esindile singasamshayanga i-stroke. Ebese kanti inkosi isazongithatha futhi ingikhombise, ngibone sengingena komunye umuzi, ngifice umuntu owugogo uhleli ngasemnyango, uhlala nabazukulu. Lo gogo bese ngimuzwe babiza abazukulu ukuthi abamngenise, bemqukule bemngenise ngaphakathi endlini. Uma ngimbuka ubole uhlangothi lonke, uyabhucuka. Noma bembamba abazukulu fanele beqaphele bambamba kanjani, kanti uyajeza ngenxa yezono zakhe. Ngimuzwe ngisamangele ukuthi kungani ebenjena, evele impendulo ngimuzwe sevuma izono zakhe, sebala, mina bengilala nanoma ubani, mina bengilala nabapristi ebaliy'khundla ey'hlukahlukene, ukuthi ubelala nje. Manje ngiyacela ukuthi siqaphele, sizivume izono zethu, ngoba singathola kunezifo ezingalapheki kanti kungenxa yezono esizenzileyo ngisho ebusheni bethu. uJesu Kristu inkosi. Izwi lenkosi encwadini yokuqala yabaseKorinte uchapter 3 uvesi 17 lithi uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyomchitha yena. uJesu Kristu inkosi. Amen. Asivume izono zethu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi Baba. Njengalokho ngangiriphothile kubaba ukuthi sizobe sinenkonzo ama-branch onke
waseMaritzburg azobe ehlangene endlini yesonto eMafakatini. Qhubekile-ke leyo nkonzo ngoMgqibelo lesiphuma izulu laguqubala lashintsha kakhulu baba, lawisa amatshe amakhulu nokho alimala izindlu, kwalimala iy'moto, amafasitela emakhaya alimala, noma ngingasho emakhaya abazalwane. Mara siyambonga uNkulunkulu nge-protection esentabeni kanye nasekhaya lezwi, ukuthi iy'moto ezazikhona esontweni akulimalanga neyodwa. Amafasitela endlini yesonto aphepha wonke, waze waphepha ngisho indlu yethu esiyisebenzisa uma sithunywa yimvelo. Impela uNkulunkulu esimkhonzayo uyasimangaza. Ngezikhathi zonke uma sibona imisebenzi yakhe, nathi kwesinye isikhathi sishiso kwabafundi bakhe sithi kanti ungubani lo? Iyamangaza into uNkulunkulu asenzela yona. Ngathi uma siyibheka iy'moto akukho ngisho i-crack encane, lutho nje ngaphakathi esontweni ngathi bekungenzeki lutho, kodwa kube sekwenzekile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyayidumisa iNkosi yamakhosi ngeNkosi yethu uJesu. Siyalibonga baba ivangeli osifundisa lona, elisenza sihambe simbona uNkulunkulu endleleni ngemisebenzi yakhe, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, ngiyacela sakudilitha kabi sekwenza isikhathi baba, ngiyabingelela khazi mbande nginokuthula nzinisa eSwatini kumambane baba. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe, ngiyambonga ngathi ukuthi ngiyambonga ngithini baba. Uvuma nje baba kube ingimbongolo ngosi lefika nala sikhona khona baba, lapho sivaleleke khona sicinzeteleke khona, kodwa wena uyafika baba ngeliphimbo lakho Nkosi, ngekusindiswa uNkulunkulu. Ngiyabonga baba uNkulunkulu akakusita kwendela umusa baba, kwandisele baba, chubeka baba, ungathinwa ngithi baba, noma singenti kahle siyaphila baba. Ngabhukha baba, ngavuma Nkosi Tono, ngiyabhala namanje baba. Baba bengithandaza ebandleni labapostoli lapho khona kuthiwa Moya Ongcwele utholakala epostoli, yonke akekho lomunye ongena ezulwini ngaphandle kwabapostoli baba. Kubuhlungu baba leya bandla, kukhona abangasekho baba, ngibuhlungu baba, ngoba nami bengingabona ukuthi angihambi kahle, bengingaboni somandla ngele ngithula iqiniso nangena baba egruphini. Ngiyabuva buhlungu, ngizamile ngato tonke indlela kubafaka nasegruphini baba, kufaka naselelo bandla baba, kodwa baba liqiniso alibuhlungu, alingeni malula, kusime lula baba. Ilikhuni ingcondo baba, ngiva buhlungu njengoba nami beyikhuni ingcondo baba. Kwaba likhuni baba ukuthi ngiphume Nkosi, kodwa ngaphuma ngakusitwa uNkulunkulu baba. Ngibuhlungu, ngiyafisa ukuthi nabo basitakala njengoba nami ngasitakala baba, kuthi kulo mnyaka lophelile libandla labhidlika baba. Ngajabula baba, icebo laSmart kaze lafezeka ngakhona kuhlala phansi baba. Kungimanje sola bevani baba, bahlukana amabandla amabili baba, abathelelana emandi. Ngomusa wakho baba siyaphila. Ngahlala ekhaya phasi, nanoma bonke bakuleli bandla baba bathandaza khona, kodwa baba ngithi inkonzo siyaphila baba, nangebufakazi losithumelela tona baba ngeliphimbo lakho siyaphila baba. Siyancoba nangemikhuleko baba, akusime lula baba, akusime lula baba. Ngiyakhona nekukhokha kweshumi baba. Ngiyacela umusa wakho uNkulunkulu abe ngakimi somandla, ngingimake locinzetelekile kuleli khaya lengilo, ukuthi lo mnyaka lophelile baba kuleli khaya baba, kusenjalo wathatha umfazi wesibili baba. Kwaba buhlungu empilweni yami, ngaphila kodwa namanje solo ngiyaphila, noma buhlungu bukhona baba, kusime lula kuleli khaya. Lobo buhlungu bonke baba basiphendukele ngokuthi baba asisayi ebandleni labapostoli, kodwa Nkosi ngiyamethemba uNkulunkulu. Ngiyafisa baba kungena phase protection yasentabeni baba. Ngathi uNkulunkulu angangisita kanjani, ngiyacela baba kuba phase entabeni baba, kuze ngikhone ukuphila baba, ngiphase protection yasentabeni baba. uNkulunkulu amuhle baba, ngiyamethemba baba. Manje siyaphila, akukho Nkosi lapho singabheka khona, sithembele kuye baba. Ngiyacela ungasilahli ngemkhuleko, usethwale baba, siyaphila baba. Siyabonga baba, chubeka baba, uNkulunkulu akusebenzise ngawe, siyaphila uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela ubaba, umama, abazalwane bonke ekhaya lethu. Ngithanda ukuphakamisa amandla kaNkulunkulu ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngihamba emgaqweni ngidrayiva, ngilandele iy'moto nje, ikhona i-truck nemoto encane ebihamba phambi kwami, ngemuva kukhona ezinye futhi ebezilandela.
nga-overtake-a ngifuna ukuphuma-ke ngidlule ngoba bese ngibonile ngaphambili ukuthi ayikho imoto ezayo. Nangemuva ngaqalaza ngabona ukuthi imoto engilandelayo ihamba kahle ilindele ukuthi ngiphume. Nga-indicate-a ngaphumela uku-overtake-a ngizodlula imoto encane ne-truck. Ngithe nje sengiphumile sengithi ngizodlula i-truck, futhi bengisaqonde nemoto encane, ngizwa kukhona umsindo omkhulu. Ngaphuma emgaqweni ngayokuphumela ngale nganhlanhlathe esikhothini ngoba bengisathukile ukuthi hayi bo yini engishayisayo. Ngamandla kaNkulunkulu la bengiphumela khona umgaqo bewuqondile, yahamba imoto yangase ngama. Ngaphuma mangiqalaza yini engishayisayo, kanti kushuthi udrayiva lo bephambi kwami akaqalazanga ukuthi khona imoto esiphumile. Waphuma yena wazongena, kanti uzongenela kimi. Yashayiseka-ke imoto, ngathi mangiyi-check-a azange zishayiseke kakhulu, kuyishayisekela isiboko kwafaka iglasi, kwafa iglasi kuphela. Kanti ngithe ngalesi khathi ngizofika kuyingozi, kwavuka enhlizweni yami ukuthi angithi uJesu Kristu inkosi. Ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi kathathu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Akuphelanga isikhathi esingakanani kanti imoto isizoshayiseka. Nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ohlala njalo ehamba nathi, ohlala esibiyele ngaso sonke isikhathi, ngiphakamisa nesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Kanti ngizothi ngisemsebenzini ngizwa amehlo emnyama, ngithi ngiyabheka, hhayi akusabukeki kahle, yonke into isiyafithiza. Ngibe ngisathi ngiyavula amehlo, hhayi akusabonakali, angathi bengibuka ilanga. Kuvuka enhlizweni yami futhi nakhona ukuthi angivule abaseRomans 10:9. Ngawuvula umkhuleko, ngalala phezu kwetafula, ngavala amehlo, ngathandaza, ngalalela umkhuleko, ngase ngathandaza emva kwababa. Ngithe nje la sengisho khona okokugcina, sengithi uJesu inkosi, uJesu Kristu inkosi, sengiwavula amehlo, kuvane kwangathi akuzange kuze kwenzeke lutho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamuphakamisa kakhulu ukuthi uhlala njalo esibiyele, isivumo esithi uJesu Kristu inkosi. NabaseRomans 10:9 kunamandla kakhulu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Mpostoli, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Baba Mpostoli, ngiyafisa kakhulu bamsebanda ukudlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngomsa wakhe angenzela wona. Ngiyakhumbula kwakuyinkonzo yabefundisi, ngafika ngigula nje, ngiphethwe ikhanda, linesikhathi lingiphethe nje ngapha esiphundu, lingiphethe nje kabana, ngayi impela ngoba kuyinkonzo. Kodwa nje angazi nanokuthi laphela nini ekufikeni kwami khona. Ngaze ngakhumbula nje ngesikhathi ukuthi hawu kade ngiphethwe yikhanda. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Okunye kwakho-ke nje okwenzekile, ngambonga uNkulunkulu futhi kakhulu. Ngihambe ngayo enkonzweni eGlencoe. Ubaba umkhuleko awenzayo lapho ngangiphethwe isithende, banjwe amadolo nesithende, kodwa isithende isona impela kwakungavumi ngisho noma nginyathele. Ngibuyile lapho, kwadlula nje iy'nsuku eziwu-2, ngezwe isithende sesithule nje du, sekukhona lokho nje ukuthi khona into ebibuhlungu. Emveni kwalokho kwavele kwaphola, saphela nje sathi nya. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu Baba, okwazi ukwenza imisebenzi emikhulu empilweni yami. Ngiyamdumisa ukuthi impela akekho njengaye, akekho nongafaniswa naye. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangawe Baba Mpostoli, ukuba nje usenze sibe nalokho kukholwa ukuthi umkhuleko unamandla, umkhuleko uyanqoba, umkhuleko uyaphilisa. Emasithi uJesu Kristu uyinkosi, kwenzeka izinto ezinkulu. Kuningi uNkulunkulu angenzele khona. Ngiyambonga, ngiyamdumisa, ngithi impela ngilangazela ukuhlala ngeqiniso, ngikholwe. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu, anigcine Baba, anilondoloze nomama aze afihle ngisho umndeni. uNkulunkulu akubekile kini, uNkulunkulu anigcine. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Bengithanda ukuthi imeseji lo ongiphendule yona ngombono bengikutshela ngawo ngiye ngayifunda mangiqeda vele ukuyifunda.
ngase ngiyayicela-ke inkosi uJesu ukuthi ngenze ukuthi ngikhone ukufunda. Kodwa nje ngalesi khathi ngaphinde ngabona-ke umbono, kodwa umbona engibona kube kunamavesi bese sibhala amavesi, kodwa ivesi engikhonile ukuthi nje ngilibone kahle ngibone Izaga 3. Ngase-ke ngiyasifunda-ke ngabona-ke ukuthi nje uNkulunkulu ngempela uyakhuluma nami. So nje ngiyabonga kakhulu Baba for everything, ukuthi nje usifundise, ukuthi nje sisifundele nje ukuhlala enkosini, nokuthi sibe yilabantu uNkulunkulu afuna sibe yibo. Usifundisa ukuthi kumele senze kanjani. Siyabonga kakhulu ngoba ngempela ezinye izinto kuyabiza ukuthi mawufuna vele ukubona uNkulunkulu ukuthi ukhona futhi uNkulunkulu usakhuluma nabantu bakhe uney'ndlela zakhe zokuthi akhulume nathi, ukuthi nje udele konke, ufokhase kwezinye izinto uy'khohlwe. And naleyo ncwadi le yeZaga 3, kuningi engikutholile laphaya, kuningi kakhulu, kuningi. So nje yikho ukuthi nje ngiqhubeke nje uNkulunkulu angisize ngihlale kuye ngingasasuki. UJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibona idumbu. Mangisayibuka lezi dumbi bese ngizwa nje izwi elikhulumayo ukuthi baningi abantu abahamba la emhlabeni bebulele, kodwa bey'tshela ukuthi ababulalanga. Oyothi uma ufika ezulwini uNkulunkulu uma ethi ubulele, ube usubuza ukuthi ubulele bani, angikaze ngibulale muntu mhlampe ngokumdobula. uNkulunkulu abesethi nampa abantu ababulala ngokungaxoleli igqubu. Heyi Nkosi yami, uNkulunkulu angathi umuntu engamsiza, umuntu ahlanzeke enhliziyweni, umuntu axolele, ngoba siyahamba nje sitshela ukuthi asibulele kanti sibulele. Jesu Kristu. UJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngibingelela ikhaya lezwi Taba yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ekuseni, kungumusa, ngivukile, ngiyamphakamisa uNkulunkulu, ngithi angilethe ubufakazi. Baba, kwenzekile eminyakeni eminingi edlule, indawo yakithi isetshenziswa abanye abantu, kunabakutholayo thina kungekho esikutholayo ngayo. Ngizamile-ke nokho eminyakeni emine eyedlule ukuthi ngiphinde ngithi ngizama ukolwa, mhlampe ukubonisana nabo ukuthi hhayi bo, nathi siyayidinga imali etholakala kulo moba. Kwasho ukuthi kwaba nokungaboni impela ngasolinye. Ngiyakhumbula ngizoya khona ukukhuluma nalo mndeni osebenzisa indawo yakithi ngokutshala umoba. Ngaphupha ebusuku ngithi ngizoya khona, ngabona nje kunekhethini elimnyama elisuka phansi eliya phezulu. Ngabona impi yobumnyama iyangivimbela ukuthi ngingayi khona, kodwa ngafosta-ke, yingakho ngathola ukuthi kwaba nokushayisana kwamagama, ngoba ngase ngibonile mina ikhetheni selimnyama, ngathi kusho ukuthi laba bantu kunento abayisebenzisayo. So-ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuleli sonto nje eliphelile ngiye ngathola ukuthi baye bafika kumamncane wami, mabefika bezongibuza ukuthi iy'namba zami bangayithola kanjani. Bafuna sixoxisane ngendaba yale ndawo. Hhayi, bangifonela, mabengifonela saba nesivumelwano, kwakhulumeka kahle. So ngithanda nje ukumbonga uNkulunkulu ukuthi noma ngabe leyo mali
ingakangeni ebhenki. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi babuyile. Engimethemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi sethembiso sizofezeka. Kungenxa yokuthi ngiye ngabonga uNkulunkulu, ngambonga ngomnikelo wokubonga wavele wavula leli sango ebeliyinkinga ukuvuleka. UJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama entabeni indle Jehova kuyabonelelwa nasekhaya lizwe. Ngizobonga uNkulunkulu into angenzele yona ngeSaturday le esiphuma kuyona. Bengihlezi nengane yami la ngihlala khona, so ngiyishiye ngithi ayigeze, sengiqedile nje ukulina nginyukele ekhaya, khona into ebezincane bengiyozenza. Ngimshiye egeza, ngithe ngiseke endleleni, kushuthi ngidlule esihlahleni sikamango ngikha umango, ngimuzwe ephuma ahlale phakathi komnyango angimemeze athi, mama kubuhlungu la ngemuva. Ngimbuze mina ukuthi uwile noma kwenzekeni? Athi yena cha akawanga kubuhlungu. Ngithi ngiyeza ngisaqedelela ukukha umango, ngimuzwa ekhala kakhulu. Ayi ngivele ngishiye ngigijime ngiye kuyena. Uma ngifika ngimbuze ukwenzenjani, athi akazi kubuhlungu ngoba bese egcobisa. Ngibe ngingena naye endlini ngimgqokise impahla yokuthi magqoke. Ayi kufike kuthi mangimrabhe, ngithi rabha-ke alale embhedeni. Ngenkathi ngigeza kufika into ethi, hhayi bo awumkhulekelanga ngani umntwana? Ayi ngiqede ukuphuma emanzini ngibe sengivula umkhuleko, ngithi mina alale ngesisu ngiwubeke la esinqeni. Athi kubuhlungu khona, ngithi-ke kube umkhuleko wokunqoba. Ngithi mina thandaza-ke, athandaze ngiqedelele mina ukugqoka. Ayi ngibe nalokuthi hhayi ngingamshiya yedwa, ngibese ngiyagqoka ngiqede ngiphindele kuyena. Siwusho siwuqede ngibese ngiphinda ngifaka uMeyi 18 siwuqale phansi futhi sithandaze sobabili. Siqede ngimgqokise bese nginyukela ekhaya. Ayi bese ngiyambuza ukuthi senje sowunjani manje emva kwesikhathi nje esihambile? Athi soku-right kodwa manje inkinga ike ey'nyaweni, iy'nyawo zibuhlungu akuvumi ahambe, ucela ngimbelethe noma ungathi angahamba ngenduku. Ayi elokhane ey'dlalisa iy'nyawo ey'lula ey'lula ey'lula. Uma sekungakusasa ngithi ngiyambona la kathi kubuhlungu khona, kuvelile umvimbo omkhulu sowumnyama ungathi khona into emshayile esinqeni. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu namandla akhe ukuthi umsizile, ngoba angazi noma yinto ebefuna ukuthi angasakwazi kuhamba ngoba imshayile esinqeni waqeda wakhathala iy'nyawo. Kodwa nje ngesonto ubese-right sezihambela engenalutho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba Mtsibande, ngicela ukuthula ubufakazi. Ngibingelele baba noma Mtsibande, ngibingelela abazalwane ekhaya lizwi, ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Kushuthi ubufakazi bami bukanje, ngahamba ngayokhonza, kwakunomthandazo kwelinye ihlane ngakithi, sisentabeni, sihlanganele khona nabazalwane sithandaza. Kuthe masiqeda ukuthandaza ngibuyele ekhaya. Uma ngibuyele ekhaya ngiyezwa ukuthi ngihlaselekile, kuqubuka iy'nhlamba empilweni yami, emoyeni wami nje, enhlizweni yami. Ngisabasathe ngiyacabanga kuqubuka iy'nhlamba, kuqubuka iy'nhlamba. Ngize ngiqale ukuthi hayi bo, ngoba ngibuye emthandazweni kungani kuyenzeka le nto le? Hhayi ngize ngibambe umkhosi ka-3 days. Uma ngibamba umkhosi ngibuze kuNkulunkulu ubaba ukuthi, Nkosi kungani kuyenzeka le nto empilweni yami? Ngibe kade ngiyokhonza wena. Hhayi ngithe ngisawubambile lo mkhosi ka-3 days, kwathi ngosuku lwesibili or lwesithathu angisazi kahle, ngaphupha ngikuyo yona leli hlane leli, intaba le. Hhayi sithandaza, sasingama-group awu-2 ahlukene. Mina ngangisegruphini ephambili, abanye bekugroup engemuva, siguqile sithandaza, sithandaza sithandaze. Laba enganginabo babethandaza egameni likaJesu. Hhayi laba bangemuva ngathi uma ngiqalaza
babengathandazi ngibuka ukuthi hawu, why thina sithandaza bona bengathandazi. Uma ngithi ngiyabheka kuqubuka imimoya kubo, iya phezulu iwela la kithi, iya phezulu iwela kithi, like ukubone empompini uma kufa umpompi phezulu kuqubuka amanzi eya phezulu, nakhona kodwa yona imimoya le yaya phezulu kakhulu iwela kithi. Hhayi, ngithe ngisabuka leyo mimoya, kwanezwi elikhulumayo lithi umoya wenhlamba. Hhayi bo, kubuye kimi ukuthi hawu, kambe ngihlaselekile vele ngoba nje ngiphupha lento, ngihlaselekile ukuthi enhliziyweni yami iqubuka lento le. Labantu uma ngibabheka babegqoke njengathi, begqoke kahle nje, behloniphekile, iy'keti ezinde, beshuqule nezinto ey'ngama-long sleeve. Begqokile nje njengokuhlonipheka kwethu, awungeke ukubone ukuthi bona bazosebenza. Ngacaceleka lapho ukuthi no, bekungama-devil worshipper, thina siyakhonza wona ayasebenza, athela lo moya. So nje kuyo abazalwane kuyobasiza ukuthi bezile ukudla uma belena leyo nkinga, bezele ukudla, bekhuleke, behlambuluke futhi, bengafakazi ey'nkonzweni zabo kunalento ngaphakathi, behlambuluke, bekhulume, bekhuleke, bezile ukudla, bazoba right. Ngibonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngixolise Baba, benginesifiso sokuphendula imeseji Baba agcina ayibhalile, kodwa Baba ayi sengisuke ngathathwa inkonzo yanamhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Yo Baba, ngaze ngajabula. Eyi, inhliziyo yami nje yajabula kakhulu uma uNkulunkulu esifundisa ngendaba yokuthi sihambe emkhondweni. Eyi, ngiyajabula nje la uNkulunkulu Baba esechaza khona ukuthi abantu njengoba bedideka, besigxeka, belwa, besho konke lokhu, bethi zibhalelwani izono, ungahlala iminyaka engaka ulinde ukuvuma izono. Eyi, ngiyachazeka lapha uNkulunkulu Baba esekhuluma khona ethi yingoba sihamba emkhondweni, sesidlulile endleleni ebonwa abantu, sihamba phezu kwezwi, size sihambe kulo bengasaboni ukuthi sisezweni, abasaboni ngoba sihamba emkhondweni. Eyi, Jesu Kristu inkosi Baba. Eyi, yaze mnandi inkonzo namhlanje. Ngiyamangala-ke ngoba-ke ekhalezi uhleze nje umangala, uma ulalela inkonzo uvedane umangale, uphendula lenye, uphinde umangale, ugcine nje ungasazi. Sambonga kakhulu uNkulunkulu Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ngibingelela kumama, ngibingelela abangcwele bonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela baba, ngicela ukuzibongela enkosini, ngicela nonikeza uNkulunkulu udumo ngenkonzo yangomSaturday mhla ka-22. Ubaba esasifundisa kakhulu ngayo, utheni isiphelile inkonzo ubaba wathi asiguqe phansi sonke sisho emva kwakhe umkhuleko waseRoma 10:9. Utheni ubaba uma eseqedile waseyabonga-ke inkonzo yosuku. Emva kwalokho wasethi ubaba uyadabuka kakhulu kwabangaguqanga ngesikhathi ubaba ethi asiguqe, ngoba kungenzeka ukuba bekuwusuku lokuthi umuntu akhululwe, kodwa ngenxa yokuthi akaguqanga akasitholanga leso sibusiso. Kuningi nje ubaba akukhulumile ozathi asifunde ngisho amaHobo 95 esasifundisa ukuthi kufanele simguqele uNkulunkulu. Emva kwaleyo nkonzo uNkulunkulu wangisiza ngoba benginenkinga edolweni lami laka-right, uma ngiguqa liba buhlungu, ngingavumi ukuthi ngiguqe kahle lihlaba. Kodwa emva kwaleyo nkonzo uNkulunkulu wangiphulukisa. Angizange nginothise emva kwenkonzo, kodwa kuthe sengenza umkhuleko wokulala nganothisa ukuthi uNkulunkulu ungiphilisile edolweni. Lethe udumo uNkulunkulu, ngithi udumo uNkulunkulu weliphezulu. Ngimbonga, ngimdumisa kakhulu uNkulunkulu owelapha zonke izifo zethu. Siyabonga baba, siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngendlela akusebenzisa ngayo ey'mpilweni zethu. Siyamdumisa kakhulu ngawe.
ilokho bekusenhliziyweni yami ukuthi ngithi nje udumo uNkulunkulu kweliphezulu. Ngiyabonga egameni lenkosi yethu uJesu, uJesu Kristu oyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukubingelela ubaba, ngibingelele uma egameni elihle lenkosi Jesu Kristu. Ngithanda ukuthula ubufakazi emva kombhabhadiso obemuhle kakhulu empilweni yami. Sasiyobhabhadiswa ngesonto mhla ka-9, sabuya ngawo mhla ka-9 ntambama, kwaba uMonday, kwaba uTuesday, kwaba uWednesday. NgoLosine kwaqaqeka izinto. Kune-akhawunti ebengilongiyizama nje ngiyizama ukuyivula, inobuhixihixi obuningi. Ngibona nje ukuthi hhayi, imiswa usathane ngampela ngendlela ebekwenzeka ngayo izinto. Kodwa nje nginede ngabuya embhabhadisweni ngoLosine nje kade ngibuye ngesonto. NgoLosine kwangena i-call ukuthi hhayi, angize esitolo eBuildit. Izinto zonke ziya-process-wa-ke manje, isi-aphrovile. Hhayi-ke ngaya ngampela, hawu bangi-aphruvela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba bengifisa ukuthatha izinto zokwakha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, wangenzela umusa, yavuleka, ngakwazi ukuyithatha lezo zinto ebengiyifuna. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi kakhulu empilweni yami. Ngiyambonga nje kakhulu, kwavuleka nezinye izinto nje ebeyivalekile obuyibona ukuthi zivimbekile nje zavuleleka nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga nangokuthi ngificwe yilesi khathi sombhabhadiso, inkosi Jesu ingakabuyi. Ngithi nje udumo alube phezulu kuyena uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhayeni lakaNsibande, ubaba nomama egameni likaJesu. Ngibingelele abazalwane ekhaya lethu, ngibingelele abazalwane entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Asibonge kakhulu mpostoli, indlela obeka ngayo iyasithobisa kakhulu. Lapho uthi sikuxolele khona, siyakuxolela mpostoli, asikwazi ukungakuxoleli, kuyezwakala. Uma into iyi-surprise noma ifihliwe komunye, akukho lula ukuthi ingaziswa abantu bonke, into engekho lula. Siyathoba nje kakhulu, sibonga ukuthi usenze ingxenye yomndeni ngampela, usikhombisa ukuthi njengoba singaphansi njena sisekhaya lezwi, somndeni kanye nawe nebandla lakho. Siyabonga-ke nje kakhulu, sibongela ngisho nomalo la sizwa khona. Siyamazi ngempela uthobile njengalokhu nje ubabesho, siyamazi uthobile. Kodwa nje sibonga ukuthi sizwele inkonzo yonke kusukela ekuqaleni saze sezwa nokuthi impela engathi ingaye le nkonzo. Sibonge kakhulu baba, sinifisela ukuphumula okuhle noma kuyizinsuku ey'ncane. Sibonga nje ukusazisa baba, sibonga nje oyikhona uNkulunkulu anenze nabayikhona emndenini kaNsimbande. Ayikho into oyifihlayo, awunayo nje i-secret, konke ukubeka obala. Nje uNkulunkulu anigcine-ke ekuphumuleni kwenu, nize nibuye niphephile, ni-enjoye isikhathi senu sokuphumula. uNkulunkulu aveze okunye, aniphe imibono emisha, anigcine, anilondoloze. Siyanithanda, siyanithanda noma sinamaphutha, siyathandwa, siyakhulekelwa, siyabusiswa. Nkosi yami uNkulunkulu, siyambuka kinina. Hawu, siyanibuka nina abazali bethu bakamoya esibaphiwe uJesu.
uNkulunkulu anibusise bazali bethu, amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa, ngiyabingelela ubaba noma. Baba ngithi angidlulise lo bufakazi buyayidla impilo yami, noma iy'nyanga esezikude la kwenzeka izinto ezibabazisa amandla kaNkulunkulu empilweni yami. Umntwana engangingakhala kubaba obekade efunda enyuvesi wathola into ethi ufeyile i-English, yayiwu-49 uzoyifunda unyaka wonke aze ayibhale nakubhalwa manje njengabe kubhalwa. Kodwa uNkulunkulu wenza amasu ngendlela emangalisayo. Mangasasikhuleka lo mkhuleko kaMeyi 18 sibabaza nokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kwabuya into eseyithi cha, akabhale as i-supplementary lesi sifundo akasasifeyilile ukuthi asifunde unyaka wonke, kodwa sesiyi-supplementary. Ngempela baba wasaphlimenta waphasa, kade graduate-a nje ngoJuni 12. Kuthe kusenjalo khona ngoJuni kwafika lento ethi nanka ama-EAs aba-aplaya abantu, wa-aplaya ey'koleni ezi-around thina e-Pinetown, kodwa akaze athathwe nakwesisodwa. Kodwa uNkulunkulu futhi eveza amandla ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uthe mzukwana elungiselela ukuya kwi-graduation, wathola ucingo elimbiza kwesinye isikole ekwaseku-select-thiwe bathathwa abantu. Nabefika esekhethe kwathiwa abakhwalifayi labantu abathathwe kule sikole, abakhwalifayi babangaba ama-EAs, abanama-qualifications akwa-education, okuba wothisha, abathathe abantu. Kuthe ukuthi uthisha omkhulu wavele wathatha iphepha lakhe lunohlu labantu ababe-aplayile, wazibona naye seba omunye wabo, wabizwa baba, wangasawenza nama-interviews, wavele wabizwa kuhla lalaba abasebe-select-thiwe ukuthi sebezohanjiswa esekhethe sekuphuthuma. Igama lakhe naye laba khona, wahambiswa. Kade eyi-EA nje baba nje kade begcina ngoLwesihlanu. Yangabikho lento yokuthi ungena ngoba wazi umuntu, ngoba kwakunjalo babesho ukuthi uma ungazi umuntu awuthathwa. And sakubona-ke nathi ngoba wayingasathathwe ndawo, kodwa ngamandla omkhuleko kaMeyi 18 noJesu Kristu uyinkosi, wabonakala ebizwa engazi muntu, waba yi-EA-ke baba, kade egcina naye nje kade begcina ngoLwesihlanu. Ngithi ake ngiveze amandla baba omkhuleko 18 nokuhlala kusemlomeni wethu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela baba ekuseni, nangumama nabazalwane basekhaya lezwi, nazalwane basentabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela uJesu Kristu inkosi. Ekuseni kungumusa kaJehova sifusiwe. Baba selokhu ngathandaza, ngithandaza ushiyo ukuthi masithandaza asithandazele encwadini yamaRoma, Roma 10:9 ukuthi sivume izono. Kodwa umkhuleko nokungaphelileyo uyakhuleka. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uJesu, unomusa empilweni yami njalo. Ngiyabonga nje sengiqalile baba ukuthandaza, ngithandaza baseRoma 10:9. uNkulunkulu ngenzela umusa usuku nosuku, uvula ngisho iy'ndlebe zikamoya neso likamoya. Kuthi ngoLwesibili kufika umama, ngiyadayisa, kufika umama uzothenga, uzokhokhela ingubo. Mefika usebethi bayanyuka intaba ngoLwesithathu kuyokhuleka emkhulekweni entabeni. Sengithi nayi ngoba ngikhona nami ngizoya nabo. Sekuthi ngoLwesibili, ngoLwesithathu ekuseni sekuba khona izwi lithi angisayi-ke entabeni, ngiyeShilo. eShilo kukhona indawo la sibambela khona uLwesine. Sengiyasuka-ke ngiyahamba ngilandela izwi, nginendumiso nje
nginendumiso nje ebusayo ukuthi bhekani kuJesu ngumholi. Ngiyalicula leli culo, ngiyalizwa ukuthi liyangivuselela. Ngiyakhuleka endleleni ngiyahamba, ngimbona uNkulunkulu engithwele ehamba nami. Ngiyafika eShilo la sikhula khona, ngiyakhuleka, ngiyacula, ngiyakhuleka ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyawubonga umusa, ngiyabonga nokuba ekhaya lezwi. Ngiyabonga ukuthi impilo yami since ngikhuleka ngishintsha i-direction yokukhuleka ngendlela yendlela engikhula ngayo sengishintsha. Ngibona uNkulunkulu engenzela umusa, engenzela ngisho ekhaya, engenzela ngisho kubantwana, engenzela umusa nakumyeni. Ngibona uNkulunkulu nje engihlelela, engenzela kahle, engilungisela phakathi kwekhaya. Ngiyambonga uJehova, ngiyambonga uJesu muhle namanje izikhathi zonke. Ngiyalibonga igama lakhe linamandla, liyaphila ekuseni. Ngibonga umusa kaNkulunkulu, ngibonga nokukhethwa ukuthi ngibe umntwana kaNkulunkulu. Ngiyabonga ekuseni. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ukubonga uNkulunkulu ngomsa wakhe angenzele wona. Emva kokuvuma izono baba, ngaphupha engazuthi ngikagogo, bese ngalokhu nje engathi ngihamba nje khona ngaphakathi kagogo, nangomuzi omusha owakhiwe, bese ngathi ngiyalunguza ngaphandle, ngilunguza ngaphakathi. Uma ngibuka ngaphakathi mukhulu, awuwona lo size obuka ngaphandle, mukhulu nje kakhulu. Bese uma ngithi ngiyabuka i-floor yakhona yinhle ngale ndlela yokuthi angilazi noma kuthiwa yithayili leli, angazi uhlobo lolu lwethayili. Ngingacishe ngithi into esa-crystal like, itshe elikristali elilodwa linama-colours amaningi ahlukene, afonishi. Lihle. Bese ngibuka futhi ngiqhubeka engathi ngihamba ngaphandle, ngiyabuka ngaphandle. Ngaphandle kuhle, kulukhunjiwe. Ibala lakhona lihle, lidizayinwe ngama-designs amahle. I-landscaping, ngakubizwa ukuthi i-landscaping le enhle engingayazi, engakaze ngiyibone. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, emva kokuvuma izono, ngibe nephupho. Leli phupho lengathi ngicindezelwa umoya, kodwa ngathi ngihamba iphaseji, ngathi nangu umoya uyangisinda. Then-ke bese emva kwalokho ngavele ngasho ngathi uJesu Kristu inkosi, ngihambe ngiye phambili ngiloko ngisho uJesu Kristu inkosi, ngibuye ngihlehlele emuva ngathi ngihlehlela ngakuwona, ngitshengise hhayi ngiwusabi lo moya. Loko ukuthi uJesu Kristu inkosi, ngiye phambili ngiye emuva. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, umama ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela kule ndawo, ngonile kakhulu, ngonile ngobudedengu. Lo mntwana engihlala naye una-2 years, kodwa ukuhlakanipha nakho angazi noma kungokulungileyo yini. Ufike wafaka imeseji, i-voice note engazwakali. Ubaba wangikhuza, wangiyala, waphinda angazi noma uyena yini lo ofake i-emoji futhi, ngoba angazi ukuthi ngene nini, kodwa ngiyibone ubaba eseyibonile, wakhuluma kanzima. Ngiyakubonga lokho baba, ukuthi ungangiyeki. Ukuyalwa ngiyakuthanda, ngiyawathanda futhi amazwi aqinile, ngoba sengathi angizazi ukuthi ngiyintoni. Ngiyacela baba, ungangiyeki, ungangidubi.
ngishaye ungibhaxabula impela. Ngiyabonga ngalokho. Ngiyacela uxolo kakhulu, kakhulu ngiyacela uNkulunkulu angisize. Ngifisa nokungena emkhosini kusasa ngokusizwa uNkulunkulu. Nje umkhosi wey'nsuku ey'ntathu ukuze mhlawumbe uNkulunkulu angisize angilekelele ukuba lobu budedengu kubuphele kimi, ngoba kusho ukuthi ngi-careless. Ngiyakhuleka-ke uNkulunkulu angisize. Ngazi ukuthi uma sengilahlwe la ngiyoba umtshingo ubethwa ubani. Ngiyalangazelela kakhulu ukuba uNkulunkulu abe nami angisize kukho konke. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela umndeni wonke wakwaNzibande nomama egameni lenkosi yethu uJesu. Bingelela ekhaya lezi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi-ake ngibonge uNkulunkulu baza nami ngidlulile enkonzweni yokuvuma izono, ngangena enkonzweni yombhabhadiso. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngosuku engingibhabhadiswa ngalo. Mase kusebusuku ngalaliswa kwengane encane. Ngithi noma ngivuka ebusuku sengithi ngenza umkhuleko, nasemva kwawo ngaphinde ngalala kwaze kwasa. Uma kushaya u-5 sekufanele ngilungiselele iy'ngane into ezizohamba ziyidlile, ngayilungisa ngaphinde ngabuyela ngalala kakhulu. Ngaze ngibona ukuthi hayi ngcono ngivele ngigeze ngabo-8 ngabe sengigezile. Ngaphinde ngaficwa ubuthongo futhi ngaphinde ngalala. Angangazi ukuthi kanti sengilalani kangaka. Ngazathi mina nami angisazi ukuthi kwenza kanti ngozeliswa yini kangaka. Noma ngithi ngiyavula iBhayibheli ngifuna ukufunda, ngivele ngonzele ngisalivula. Kwaze kwashona ilanga lokhu nje ngisebenza ukuthi ngenze into encane ngivele ngifice ubuthongo ngilale. Ngiyambonga kodwa kakhulu uNkulunkulu. Ngathola ukuthula nje emoyeni wami. Hey, ngezwa nje ungathi kukhulu okwenzekile. Empeleni kukhulu ngoba umbhabhadiso bengiwulangazelela kakhulu. Ngifisa ukuthi wenzeke ngingaficwa usuku lokuhamba emhlabeni ngingabhabhadisiwe. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngamdumisa. Bengifisa ukuba kuthiwa kuyenzeka ngabe nje angoni, ngoba ngike ngicabange inkosi uJesu mayithi kwesifazane hamba ungabusona. Ngithi we Nkosi yami, kuba kuyenzeka ngabe ngampela umuntu akoni. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngiyamdumisa kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.